uNkulunkulu akakulonde uphile, uphushe, uphumelele. Inamba isensa kusongo 9 kuya-5 ntambama. Nakhona siyacela ukuthi uma uyisensa le namba akube ukuthi uyimemba noma ungonikelayo kwi-channel. Awungu-WhatsApp. Uyafona from 9 kuya ku-5 ntambama. Uyafona from Monday to Friday kuphela. Saturday asithathe ibreak siyenkonzweni. Sunday asithathe ibreak siyenkonzweni. Siyathoba. Khanyisile phindile mbasi, sikhanyisile or hanyisile. Sikhanyisile phindile mbasi. Sawubona pastor. Indlu yami sawubona pastor, indlu yami ingcolile bengifika nabangani. I don't know ukuthi abamaqoqi or abamaqoqi. Ukufika uphile yakhe ingcolile. Naku kwesingakusho esikhathini esiningi number 1 isikhathini esiningi uma uphile uPaul uma ingcolile ngoba lokhu ngenzeka uyakhonjiswa kumele usuke umuzilwele ngemkhuleko noma ulweke ngezichelo uphinde ube nezinto oyishunqisayo ukuze uxoshe izichitho nezigadlo ezimbi ezihaqile endlu ngenxa yemithi emnyama yesitha noma yezitha. So ke uma kunokungcola okudalwa ke izichitho nezigadlo lapho ungayibona into ingcolile. 2 omunye umuntu angayibeka kanje ngokwesintu uma uphuphindlu uPaul ubuma ingcolile lusho ukuthi kungenzeka umsamo ungcolile kudingeka niwugeze niwuhlambulule. 3 kuyenzeka uma uphuphindlu kube uPaul ubuma ingcolile lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kudingeka inhlambuluko ngabe semndenini wakho noma nabantu ophila nabo ngenxa yezinkinga noma izinkulumo noma izingxabano zesikhathi esendlule ezingaxazululiwe njengamanje. Ungayibona indlu ingcolile ngoba labantu ophila nabo kuleyo ndawo leyo noma kuleyo ndlu leyo kukhona mhlawumbe inkinga eninazo, izinkulumo ezikhona noma izingxabano ezikhona ezingakalungiswa. Number 4 kwesinye isikhathi uma uphupha indlu kuyaba uPaul ubuma ingcolile osuke likuvezela la ukuthi wena kumele ube umuntu olahla izono, kumele ube umuntu olahla izenengiso, ushintshe inkambo nemikhuba emibi nengamukelekile. So omunye umuntu ingamela yena uqobo njengomuntu osuke efanele eshintshe elahla izono noma ephenduke noma eshintshe inkambo nemikhuba emibi noma lo muntu ophila naye ohlala naye kukhona ofanele ngabe uyakushintsha, uyakuyeka, uyakulahla, uyaphenduka kukho. Siyathoba.